sandele kakhulu umoya wokutrend wonke umuntu ufuna ukuba phezulu lapha abe sezingeni lokwaziwa and the only way yokwaziwa it is through music ezayona it is for this reason ke mfowethu uzothola abantu be posta nema video okucula othola kuhlangene kahle uyabona umuntu egcine limala ngendlela i-social media reactor ngayo ngoba beposta le video ngoba nayo yesingahlangene ivideo kodwa elangazelela ukuthi athole le trend athole lama likes athola lo dumo ngoba umoya owangamela ibandla nje likaNkuluNkulu umoya wodumo wonke umuntu ufuna ukuduma ebandleni likaNkuluNkulu noma ikuphi and let me tell you this truth abantu bangene esikhathini samanje si recruiter ngamafoni abantu abaningi bangena emasontweni ngoba isonto lishuthu uyabona mase echa emasontweni akuvala ama camera trust me not usegadla thina yabona mase echa esontweni asike sikhonza nje ama camera abafowethu engaliwe ngiyakutshela mina baningi abazana abangawo